ayinjalo njalo ayijiki kumayi nje. Okay, ake sithi-ke nalo udaba. Yini la? Nina nangu umama, nangu ubaba. Bese kuba yini-ke la? Mhlambe asithi mhlambe nibathathu. Let's just say 4. It's fine. Or niba 4. Ne? Dango. Nonke niphuma kuphi? La kumama nobaba. Yayizwa ke lonto. Good shot. Meaning ukuze okusho ngamanye amazwi leli khaya lakhiwa ubani? Umama nobaba. Leli khaya is a division of ikhaya elinjani? Elinye elikhulu. A division la khona. Ne? Okusho ukuthini? Leli khaya indlu kabani? Kamkhulu. Eyakhiwa ubani? Baba wakho. Angithi yayizwa ke lonto? Good shot. Okusho ukuthi it's part of lo msamo omkhulu okuyingane zonke zabani? Zamkhulu nagogo. Zonke obaba omncane, obani bani, yini baba umdala, nezingane zabo bla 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 bla. Ne? So nina. Bese ke kuya ngokuthi ke nizaleke kanjani isimo senu, ne? Your first line of contact is always umzali wakho. Why? Ngoba ukuze umlayezo wakho usuke la uyofinyelela la ekhaya elikhulu okanye kwabadala, umele udlule la kumtsinsi wokuyimilela okuwabazali bakho. Ebese baya la, ebese kuza laba la, ebese iyadikidwa lento la, ebese i-final verdict iphuma la, isuke la, ize kuphi? Ize la, bese ihlela kubaba wakho noma uma wakho, ebese umlayezo uza kuwena. Niphile njalo niyazwa.